Sanibonani sinibingelele futhi namhlanje isikhathi sesikudadla nasagcinana kodwa nihlale nidamane nibuka esikwenzayo. Ngiyabuya ke namhlanje ngizole ngidamane nginikeza lezi inkulumo kanjalo nizibuka. Okumnandi ake ngintshente ezimnandi. Kunencwadi ezimbili ezophuma kulonyaka. Incwadi yokuqala incwadi ethi Umsamo Thangi naYizolo. Esibili ezophuma sewuyophela unyaka nawe solungisela uKhisimusi ezothi Umsamo. Le ncwadi ethi Umsamo yila ngizonixoxa khona ngezinye zezinto engizozithinta manje. Bese ke okunye kumnandi ukuthi ke cha sisahleli okhosini usilalele usilandele ngesikhathi esifanayo sikhona kuVuma FM usilandele ngo 10:30 kuya ku12 kuvuma kanti okhosini ikhathi zakhona zilula kabi u11:30 kuya ku12 o'clock. Inombolo zethu ngithi niyazazi bantu benkosi. Kukhona le elula kunazo zonke ethi 087 1100 555. Engicela ukukusho ukuthi amaselula ngasawasebenzisa. Kusekhona phela lapha nalapha yalama selula sekhona khona uthi uyavula mhlambe kuwebsite uthi uyavula lapha yana uthi uyavula lapha yana nazi indaba zamaselula enye eqala ngo072 enye ngo079 azisasebenzi nje bese kuba ke ileti 0335691317 ayisasebenzi le ethi 087 1100 555 akuyona selula leyo yile line ungazihluphi nje nokuthi uzuthi uyazama ukuyihack. Sine office eGoli, sine office eThekwini, sine office eMlambo Munye. Okusha engicela ukusho manje ukuthi sekuyabhukwa. Into yenzayo wena uyafona usho ukuthi ufuna ukufika ngaliphi ilanga babheke noma iseGoli noma iseThekwini noma iseMlambo Munye babheke bathi cha sesigcwele ngalelo langa. Bese bekutshela nalo ilanga engathi kusavulekile kulona bese ke ufakwa lapho. Yini na bayazi sebehamba eMlambo Munye bekugcwala kuchichime abantu abagijima ko 100 150 200 kunabantu asebebonga namhlanje abathi sengihambe kwaze kwa sengifike eMlambo Munye okafona namhlanje 3 times ngibuyele emuva besho Nkosi yami labantu bebuya koMpumalanga ko Eastern Cape ko Roodepoort ko bani almost the whole South Africa. Ngakho ke sabona akubhukwe mawubhukile uneqiniso lokuthi uzongena ngoba sithatha that particular limited number. Abagezwayo bona ababhuki mawusungene nje wathola islip sakho uthi ufune kwenziweni yokwenziwani awusabhuka wena awusenzi lutho usiyofika ngalo langa ofika ngalo kuwena uthi losibili losine lohlanu umgqibelo isonto uno 5 days wena. Kanti abanye banolosibili banolosine banolohlanu banomgqibelo ilokho ke engicela ukucacisa le ndaba yobhuka la ebhukeni ungalinge uzuthola umuntu ozothi khokho 1500 uze ngikusheshisele ukuthi ungene phambili ayikho bani benkosi leyo nto. Okunye ngicela ukuchaza bakwethu uma ubhuka nomndeni sho nomndeni nofenihlole nomndeni hayi mase ningenile usuthi hayi nalo ufuna ukuhlola nalo ufuna ukuhlola. Okwesibili ibongo ezingafani azingeni uDlamini ngeke angene noSibalo noMntungwa kumbe noKhumalo akwenzeki lokho. Ilento engifuna ukuthi ngicacise ngikholwa ukuthi ngicacisile bese kuba imali ke yokuthi kuhlolwe imali yokuhlolwa ngeke ngisho la kodwa omakhosi bayazi mawufanele eMlambo Munye bazokutshela ufonele office eGoli bazokutshela ufonele eThekwini office bazokuchazela futhi nakhona ukuthi kwenziwa ukuthi ithini inani layo. Kukhona lento engicela ukuthi namhlanje ngixoxe. Siyahlupheka. Sineyinkinga. Sisebenzisa umuthi, impande ngisho njalo. Siyathandaza. Siyahlaba. Siyazila, fast. Athi umuntu ngifastile. Siyaphahla. Siyagcaba. Siyabethela. Sigeza idalo. Sithi silungisa umsamo akwenze lutho. Bese ke umuntu ethi cha, ngcono ngivele ngihambele koyisindiselo. Angivele ngihambe ngiyikhethele inkosi. Ingakho ke mina ngingenanxa namuntu okhetha isinqumo sakhe. Ngoba ngisuke ngazi ukuthi uthatha isinqumo njena
ingoba ngempela usukhohlisiwe sokudlaliwe ngawe kakhulu. Okubhlungu ukuthi ngesikhathi thatha lesi sinqumo khona ungabheki ukuthi inkinga onayo sabaleka nayo ayipheli. Kudlaliwe ngawo yebo siyavuma, kodwa kwesibili inkinga ekushayayo usahamba nayo. Ukuthi uyokholwa ngeke ukusolvele izinto, ukuthi uyohlaba ngeke ukusolvele izinto, ukuthi uyafasta, ukuthi uyabethela, uyogeza idala ngeke ukusolvele izinto. Kungani namhlanje ngisho kanje? Ingoba kukhona lento engihlale ngisho ngithi thina abantu asibheki imithetho eyishumi kaNkulunkulu. Iwukhiye, iwumsamo, inkaba, ingoma. Kunencwadi engayibhala ethi umsamo amathongo nemide eyishumi kaNkulunkulu. Okuyithathe nje uyithenge ke uyifuna. Uyongizwa mthini. Uyabona abantu obona nsuku zonke ikona lokukushaya uphendukela amadlozi abo. Abantu odlala ngabo nsuku zonke ungabi neqiniso ukubona nsuku zonke uphendukela amadlozi abo. Ake ngenze isibonelo. Uthisha omkhulu esikoleni uphethe kodwa uhlukumeza istaff. Uyazizwa ukuthi umkhulu sesikhundleni. Ukugovernment uyini? Uyazizwa abantu baphathisa okwezilwane kumba ngilibe ngembawo okwezinja. Azokushaya amadlozi alabo bantu. Azokushaya ngathana ungathini. Uyahleba. Uqambela omunye umuntu amanga. Lo muntu unethongo Nkosi yami noNkulunkulu wakhe. Uphula umthetho othi ungafakazi ngamanga ngomakhelwane wakho. Uexpectani. Nakho ufuna ukubheke. Into yenze ngo2018. Umanqishaya manje ngo2020. Into yenze ngo2020 yokushaya ngo2025. Sewukhohliwe. Ukhumbula ukuthi thina ama-Afrika sabantu abanjani. Awuyena umuntu ungeyena ungaphilo ngemndenini. Usemndenini, umndeni ingxenyani yesigodi, isigodi singxenyani somphakathi. Ngakho ke okwenza komunye umuntu kuyabuya. Yingakho njena kunomthetho othi ungafisi impahla makhelwane wakho, ungafisi umfazi wamakhelwane wakho. Ngoba inkinga esinayo thina sigijimisa esikufuna thina the greed. Sigibele ngabanye abantu, ubulale, uqamba amanga, uphinge, webe. Kodwa la webe khona uyoshaya ngoba khona lokhalayo somehow somewhere. Usuyahamba ke wena, usuya ohlanyini. Uyabona ngintshela iqiniso bakwethu. Ogobela balapha ngezinto ezu6 kuphela. Bonke mawufuna lokhu ukuchecka hamba uyohlola. Mengashonga ukuthi unesilwane. Mengashonga ukuthi idla igobongo. Mengashonga ukuthi wazalwa wembethe. Mengashonga ukuthi kufanele azobethela. Mengashonga kufanele azogeza idalwa. Mengashonga ukuthi unesilwane. Hayi ujikelele lo. Akukho kwenye uzokuthola kubona. Yilokho. Ngo i-shortcut leyo. Ayike oka7 sengaku-eda nje uyathakathwa. Ukufika egobela unesilonda esingapholi. Ade umeqo. Ufike uqaqamba umlenze umeqo. Ufike edlala umzimba umeqo. Nangizwa. Njoba ungilalele ungibuka uphethwe yithongo. Konakele kulona. Ilona nje ukiye. Yingakho thina abantu ababela bendabuko. Angisibuthi igama ejwayelekile izangoma. Ziyafa. Kuyazibhedela. Ziyahlupheka izangoma. Uyazi indaba ukudlala ngabantu. Uma uzofike ube umakhosi ophiwe umsebenzi abadala bese uphatha umuntu omubi wokuthakatha. Bese uvala idlozi lomuntu. Bese wenza into okuthiwa ukuthatha idlozi lomuntu, awuzohlupheka umntana womuntu. Kanti nawo amathwasa lithunywe kimina. Ngilenzele yonke into, liphume lingibhaceke, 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 lingikhulume kabi.
hey wake ngibona ingakhe mlambo omningi wagada ngemathwasi uthi hey nange ekhuluma ke ngizwe bese umkhiza kasiningane lento yanayo babodwa bathi wathwala ngithule ngisongizandla ngamabisonga nje ngakho ke ngizama ukuthi ke bantu bakithi njengoba nihamba nithi niyohlola niyolungisa niyonzani ini ake uzikhothe kumbe uzinuka amakhwapha ngoba indaba ikuwena konke ngikushoyo mina nakho ngizama ukuthi ake sihloniphe imithetho eyishuma uNkulunkulu ake sizibheke thina ngoba ukugula sizikhandela thina qobo lwethu izona ezenziwa abazali bakho zokushaya noma kanjani izona ezenziwa uwena zoshaya izingane zakho noma kanjani mhloniphe umakhelwane wakho thanda umakhelwane wakho njengoba uzithanda uyakhumbula yini eBhayibhelini bembuza uJesu bethi kule mithetho ngoba uze izosidida imiphi esemqwanga ngempela yabambili wathi thanda uNkulunkulu wakho ngenhliziyo yakho yonke nangokumphefumulo wathi okwesibili thanda umakhelwane wakho njengoba lokuzithanda ucamthike manje into yenza kumakhelwane izokushaya kanjani izokushaya uhlupheka nje awunamali nje uvaleka nje ukunqa ngemoto nje kungenza ukuthi ushawa idlozi lakho ushawa idlozi lomuntu owamona othi uma ususeyinkinga ngempela uthi ubishile bese uhlehla nyovu uhlala phansi uthi kambe ngenzani kubani ake sithathe ke ngiyamathenda uyabona umuntu makuthiwa uphethe amathenda ngeke akuzwe uyabona nini encebile enzazi ukuthi nemali eke ngephethe imali ave nihlekisa ngoba nje uyiphethe nje kumaji uyithi ngeke isiphele umuntu onemali uthi ayiphele ayisoze yaphela wathi gumbeqe hey eqale ecathame gijima manje uyafuna uyolanda igubhu manje uzakomkhize wenzani intini we bantu benkosi ngalesikhathi uzinemali zehlise ithenda lo itholayo ithole ngoqondile musa mama ukuphinga bese uthola ithenda bese uyobhala amahubo 15 lapha musa ukuhlebe ebusuku kweqani ingcingo ziphambane nekhruga abantu ngithi mina Nkosi yami kungcono ungabi nalutho kunokuthi ngibe nezinto ezithengwe imali yenkohliso liqiniso angithi sona nginaso nginaso kodwa kungcono ngingabi nalutho kunokuthi ningibone ngijima ngeemoto ezibhala umsamo ningibone nginemizi emihle kwasho cima kanti kunenkohliso phakathi kwamkhize nje izinto ezingenziwe imali ithenda nje ingenelo kaMkhize ilotha yenziwe ngoba imali zenyembezi lezo ngizama ukuthi ke kuwena ke iba neqiniso kuwena qala ngaphambi kokuthi uthi into zakho zikulungele ngoba ngenzeka ukuthi ethongweni kuhle kodwa ukhiye wena yilokho engibiza ukuthi ke mina ke umsamo bha yini umsamo ningakhohliseki wena abazali bakho abazali babazali bakho okhokho bakho ke lapho uma kubhede lapho konakele guquza ke mntana guquza mntana umuntu bheka search yourself inkinga ilapho kithina maAfrika inkinga ilapho kumuntu omnyama ukwambona umuntu esesikhundleni ave khokhumala ukwabona somabhizinisi ave khokhumala ukwamuntu onemali ave khokhumala kuyaphela bese gijima enyangeni musa kulanda into artificial igubhu nenhlanga emzimbeni nani ugcabe qondisa ake ngime lapho kwanamhlanje bese ke ungiloku ungilandela kwisolezwe ungilandele lapha ya kumamkhoza ungilandele lapha ya kwivuma FM ungilandele konke ke lama podcast nokunye futhi okuhlukene ake sibambe lapho ngibonga.